mbukeli, ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufinyela khona lelo hlelo. Igama lami ngingusithembiso ngekwakandlozi. Ngicela amaqala uvashele channel of subscribe. Kanti uma ukuthi usube kwesibili ngikubingelele futhi ngikamukela ohlelweni. Wembukela abasola ngokugqekela umuzi thizeni omuntu bashayisane neloli ku M4 ngasisadwe emall eThekwini kwafa isigebengu esisodwa kalimali ezingu-6. Kubikwa ukuthi abasola babejaha amaphoyisa ngesivinini esiphezulu kulandela izinsolo zokuhlasela umuzi endaweni yaseMelville. Lesigameko siqale ngesikhathi amaphoyisa ejaha abasolwa ngecala lokugqekeza. Abasolwa babesebethatha isinqumo sokungena emotweni badle phansi nempahla yebiwe. Kuthe besabaleka bahlangana neloli ebelisemzileni wezimoto ezibuyayo. Isigebengu zizamile ukushayela umshayeli weloli ihuthi. Umshayeli weloli akavumanga ukubadedela babese bezithele elolini. Wembukeli kubikwa ukuthi bonke abalimele balashela endaweni yesigameko phambi kokuba baphuthunyiswe esibhedlela. Mbukeli bekuyizonakele bengikuphathele zona kuleli hora. Ngizocela ube kuvo lwakho ku comment section melana nalolu daba. Ngizokubona kwenye video elandelayo. Sale kahle.